Kusihlango lesithathu nabekhosi mangeni bengelelo zoqaphela ngempela South African Weather Service bakhipha isixwayiso sazo imvula ezinamandla endaweni esisulela lapha koPhoteza bethu manje longena lapha kwaZulu Natal eMthatha zikuye lapha u80% azizimvula samsona nokuduma ongaba yibo ngempela ubungozi ngu30% makhona lapha eGauteng lihleke nje izulu endaweni esiphakeme lapha noUppington kusasa mbukelo uzoqaphela ngempela South African Weather Service bazokhipha ixwayiso somlilo wamandla makhona lapha koUppington lapha koGauteng hamba njalo kufika lapha Photeza bethu isandane eMthatha edutsho enqobo amathuba esivula kuye lapha u60% naye lapha no80% zoqhubela izivula zihamsana nokuduma ongaba yibo ngempela ubungozi kanti futhi zinamandla usuqaphela ukuthi uzokubonza ngamafu izulu makhona lapha eMthatha hamba njalo lapha eMpumalanga Koloni usuqaphela ke mbukuthi kusihlwa anguye u15 amazinga akho ngempela okushisa endaweni esikhona lapha eCape Town kovusila nguye lapha u17 kwaZulu Natal uzoqaphela mbukuthi amazinga okushisa phakathi kwakhe lapha u15 lapha u21 usuqaphela eMthatha anguye u16 kanti ke kusasa uzoqaphela mbukuthi uzoqhubela ishisa izulu endaweni esikhona lapha kuUppington ngala lapha u36 eCape Town anguye lapha u29 vusile anguye lapha u27 noBenjamin makhona lapha koFredendal anguye lapha u32 uzobusuqaphela koCavinon ngoSutherland anguye lapha u28 naye lapha ngempela u32 bheka ke mbukelo khona lapha koKomani ukufika lapha eMthatha amazinga akho okushisa anguye lapha u20 lapha u21 uzosuqaphela ke lapha koBroemfontein Mahikeng koVryburg amazinga akho okushisa phakathi kwakhe lapha u33 lapha u35 eGauteng namaphethelo anguye lapha u29 lapha u31 kwaZulu Natal khumbula mbukelo kunezivulo esihambisana nakho ukuduma ungaba yibo ubungozi ezikuye lapha u60% amazinga okushisa phakathi kwakhe lapha u23 nalapha u27 Bethlehem anguye u26 Emelo anguye lapha u25 obheke nje makhona lapha ezindaweni ezikuphulukwane anguye lapha u28 mina ngithi kini nonke emakhaya inkothela umusa thathe intamo ngizise kuvusizwe wakalanga